ngoba uncane noma usesigabeni sobusha angithi kuhlukana kabili leligama kukhona into esikhulumile kade noma uNkulunkulu ayikhulumile kade la kodwa mhlambe besingayinakanga bekune emphasis la yokuthi everyone who is in this house musha of which is true. Akabonga uNkulunkulu ukuhlangana nje noKristu Jesu kwenza ukuthi umuntu abese omdala bese kuvela umuntu omusha. Akabonga uNkulunkulu, which is why si expecta ukuthi ke einkonzweni sonke sitholakala, whether inkonzo yabasha noma inkonzo yomama sibabone nobaba bekhona, unless otherwise kube khona ke umyalelo othi baba ningezi. Akabonga uNkulunkulu, nakuyoneka sonto skole sibe khona ngaphandle kokuthi kube khona kumyalelo othi hayi namhla botata ningezi. So wonke umuntu ke ose International Revival Ministries musha noma ngabe sehamba ngemilenze emithathu, kodwa ngenxa yokuthi uvume ukubanjwa uKristu ngesandla semusha isidalwa esisha leso. Ingakho mabe sakhuluma abafowethu enkosini beveza ukuthi akunasifebe la ngaphakathi, akunasindindwa, akunasidakwa, akunaxhwele la. Iqinise limsulo khona izidalwa zikaNkulunkulu la ezintsha. Ayibonga inkosi. Amen. Kukhona abasha la endlini. Siyathokoza kakhulu ukuthi siyababona bebegida omama nemlenze bonke isavuma, kodwa igcina ivuma ngoba basha. Akabonga uNkulunkulu. Ayibonga inkosi. Kukhona nje enye insizwe kathi ingigwabela kamnandi kabi lapha ugwaba ukugida. Ingidela kamnandi lapha ngiyayibheka ukuthi iyadumisa. Ngiyabona ukuthi zona inhlamba ayiphumi. Kodwa lento eyishoyo ngobisha enhlizweni uNkulunkulu uyimamele. Akabonga uNkulunkulu. Amen. So simdumisa uNkulunkulu, simdumisa ebusheni bethu, simdumisa kulokho esiyikho. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Kukhona enye into engake ngayizwa ngelinye ilanga nami mangibheka imbhalo, kukhona enye indoda eyake yabanjwa uNkulunkulu. Ngize ngifisa ukwazi ukuthi le prophecy yayithi. Akabonga uNkulunkulu. Kukhona le ndoda eyake yagijimisa uDavide ngohlobo lwesimanga. Yayimfuna nje efile uDavide. Okuvela ukuthi ngelinye ilanga esaqashile uDavide ngithi seRama mangaphusisi. Esekhona lapha eRama kwavela ukuthi le ndoda yezwa ukuthi ukhona. Yayisiphuthuma izama ukuyohlasela. Okuvela ukuthi yathi mayehla intaba yaqala yathetha ngezilwimi. Yathi mayifika emhosheni kwacaca ukuthi siyakhuphuka ilimi siyaphezulu. Kuvela ukuthi le ndoda yabonakala isinqumo iprofeta. Ngize ngifisa ukuthi lesa siprofeta osasithini, ngoba ngithi yayihlasela le ndoda yayiyolwa nenceku noma yayiyolwa nesisebenzi sikaNkulunkulu, kodwa kuvela ukuthi yabonakalisa iprofeta. Akabonga uNkulunkulu. So ngifuna ukuthi there are prophecies azoprophesya wena eprofeta kuwe. Ayibonga inkosi. Amen. Kuzokwenzeka uprofete, kanti uprofethi ukeyboard player kodwa uprofeta wena. Hallelujah. Ingakho ibalekile lento ukuthi asiye kuNkulunkulu, ngoba khona indaba uNkulunkulu azositshela zona thina ukuze kulunge thina. Ayibonga inkosi. Uyicabanga nje umuntu aprofete enqunu isho ukuthini lonto. Akabonga uNkulunkulu. Uprofeta akekho emngcweleni. Uprofeta usempini. Uxabana necebo likaNkulunkulu. I don't believe Baba Mongambeli ukuthi wayeprofeta yena. Wayengaprofeta enye into kodwa wayeprofeta yena. Ukube kwakukhona abantu ababenokullalela ukuthi uthini noma babenekhono lokulalela ulwimi lwasezulwini, babeyozwa ukuthi hayi uNkulunkulu ukhuluma naye, ukhuluma kuye. Siyezwini lenkosi.
sezwini lenkosi. Petro chapter 1. uPetro uqala besomfunda. Sisavula ngiyacela ukuxoxa nje lokhu kancane bazalwane. Siyabonga. Sihlale kahle emadadiyeni. Mamkwena asikweleta ubuthongo. Silale ekseni. Kodwa ubuthongo asikweleti. Ayibonge inkosi. Silale engathi silala amahora ngaphezulu kwa8. Asikweleti. Sihlale kahle ematatiyele. Kodwa bengishayela izandla bazalwane. Bengishayela ukuthi izandla. Siyabonga kakhulu, siyabonga tata. Mikhaeli, siyabonga. uNkulunkulu anenzele umusa njalo. Siyabonga kakhulu. Tata uMongameli, sibonga ithuba osiphe lona kule indaba zasematatiyele. Sibonga nje kakhulu uNkulunkulu olethele wisdom. Ngoba kuliqiniso ubaba uMongameli is just a vessel. Ekufanele ilodwe izinto ekufanele ziphumele kubantu. Olodayo ke uyedwa ezincekwini zikaNkulunkulu. Siyabonga kuNkulunkulu baba uMongameli owenza ukuthi sifumane leli thuba elingandile. Kuyasetshenzwa ke bafowethu. Kuyasetshenzwa. Siya lapha kuMatthew. Amen. Petro. First Petro chapter 1 verse 13 nje kuphela ngifisa ukuthi simbuke bazalwane bese siyathandaza. Hallelujah. Ngingosindisiwe ke bazalwane. Ngingozelwe kabusha ngingomusha. Ungamangali nje nangelinye ilanga. Mawusuhleli udlinza ukuthi yenzeka kanjani into ukuthi abantu abasha baphathwa abantu abadala. Cha ngimusha bazalwane. Musha ngempela. Futhi noma bese ngijombile lapha kuleya minyaka leya ubo 63 ngiyobe ngisemusha. Akabonga uNkulunkulu. Ngeke ngiqede ukuba musha nje. Njengoba ngaqala hayi ngeke ngiqede. Ayibonga inkosi noma ngabe sengihamba nami ngemthatha imlenze njengabathile wazi nje ukuthi ngimusha. Ayibonga inkosi. Ngeke ngifune si expire bazalwane la enkonzweni. Angithi kunamhlanje sino president esingamazi nokuthi iminyaka yakhe emingaki. Usaloko esihola nje. Sinama kehlaka abakhehlakazi. Sinezalukwazi namakhehla lapha eParliament azalale khona emadeskini lapha ashaya ubuthongo. Akugele khona emsebenzini asebenza ubuthongo. Nifuna thina siguge ngala ekukhonzeni bazalwane. Kayenzi lonto. Ayenzi lonto. Yabona ke mangabe nifuna sigugela anikhiphe lawo amaxheko lawa. Anikhiphe lezazalukwazi namakhehla lapha eParliament. Emanifuna siguge ke bazalwane. Ngimusha nje. Ngimusha bafowethu ngimusha. Egameni lika Jesu. Senibale ngisho iBhayibheli. Ithini lento? Akabonga uNkulunkulu. Ukhona ozongifundela. Yazi ke baba uMlambo ungifaka i-challenge enkulu ke la. Ngifaka i-challenge enkulu ke. Kodwa sekanze ningizwela bafowethu mhlawumbe sithatha ama languages noma awu2. Noma awu2. Yasi babulawo. Ayasiwafunde wonke basala. Ile verse yodwa nje number 13. Ibless Xhosa. Ikhona tosi. Incwadi kaPetro uqala. Isahluko sokuqala ivesi lika 13. uPetro ukhuthaza abakholwayo ukuba bahambe ngobungcwele. Baba ngathandaza. Uyinkosi wena wethu ngusonini nanini qhawule namandla unguye nginguye ngungikhona ungaye khona nokhona nozayo ungophilayo inguna phakade uba bonke uNkulunkulu abakhonzwa ngabantu emhlabeni nanti igama esizwa ngalo igama elingafani ngamanye amagama igama lika Jesu elimile inguna phakade nanti izwi lakho Nkosi Jesu uthela iphefumulelwe nguwe lilungelo kuyala nokusola nokuqondisa ekulungeni baba siqondise sihole ngale gameni lika Jesu elinamandla amen. uPetro ukhuthaza abakholwayo ukuba bahambe ngobungcwele.
Ngalokho sibopheni izinkalo zengqondo yenu nizithibe nethembe ngokupheleleyo umusa eniza kuwabelwa ekwambulweni kukaKristu kukaJesu Kristu. Amen. Sixhosa singakuphi? Ibalaje Petros wa 2 verse 13 ikemisetseng ho sebetsa le bule dikelello le be le tshepe hore le tla bontshwa mosa mohlang Jesu Kriste a bonahatswang. Isimilo sokuKristu. Gogo bhinqani izinqa zengqondo yenu. Ninobungcathu, niluthembe ngokugqibeleleyo ubabalo oluziswa kuni ekutyhilekeni kukaYesu Kristu. Gogo bhinqani izinqa zengqondo yenu. Ninobungcathu, niluthembe ngokugqibeleleyo ubabalo oluziswa kuni ekutyhilekeni kukaYesu Kristu. Hallelujah. Bhinqani. Yo. Tatu Mongameli naleli lisho kanjani? Ngicela ukulizwa ngebhesi. Ngoko bhinqani isinqe sengqondo yenu ninobungcathu niluthembe ngokugqibeleleyo ubabalo ukubizwa kuni okutyhilekile kuYesu Kristu ngokwabantwana bobabalo. Bazalwane yazi khona lento engilalelayo ngiye ngabheka lawa ama version yesilungu ngoba bengifuna lento echazwe ile version yesiXhosa angiyitholanga kwawesilungu kodwa iyo le bengiyifuna le ngiyithola la kwelesiXhosa angithi maZulu seyinokhalo uyabona ukuthi isiZulu sibuye sihloniphise simbathise singambuli sonke lesikhathi sikhonza sikholwa baba Mongameli besazi ukuthi kukhona ukhalo engqondweni kukhona izinto engqondweni angazi noma isinqe into efanayo nasesizulwini nala isiXhoseni kodwa okusho ukuthi masizobheka isinqe izinto ezizophuma esinqeni izinto ezingekho right okungukuthi izinto ekufanele zifihlakale noma zivinjwe kuze zinga spread ngoba kunomonakalo ozokwenzeka mekeza sabalala sibuyelela okhalweni esizulwini angithi mamdlamini kunempe ebambene cishe kakhulu kwabesifazane ukuthi noma uNkulunkulu esevumile ukuthi ifiga yakho isiphelile kodwa we are still trying to build it up angithi sithenga amabhanda athile ama-tight athile ngoba sifuna ukukhanda ifiga angithi sifuna ukukhanda ifiga la manje ifiga yengqondo iboshiwe yini yona ngoba mayingaboshwanga le yengqondo ifiga okusho
kusho ukuthi kukhona izinto uNkulunkulu azofika izifake engqondweni kodwa kucaca ukuthi iyafuna lento ukuthi uqaphele yengqondo kakhulu ifika siyayibona leyo iqaphile kodwa khona leyo ngqondo manje kufanele ukuthi uyibophe zibophela izinkalo zengqondo ye ukuze uNkulunkulu athi makafaka kufakayo kufumaneka ukuthi kusekelekile akwazi ukuphunyuka noma akwazi ukudlula ngoba yonke lento uNkulunkulu ayifake engqondweni kufanele ukuthi uyimplemente njengomzalwane angayifaki nje kube ukuthi akubonakala ukuthi iyenzeka noma iyenzani kubiza ukuthi ukhalo aliboshwe ukuze ingqondo ilungele ukustora mhlawumbe engathi siyadlula okhalweni kancane uthi uNkulunkulu ezwini lakhe inhliziyo noma umlomo ukhuluma ngokucicima kwenhliziyo angithi kunjalo bazalwane so uma ngabe kungukuthi inhliziyo mayichicima kuvela emlomeni zonke lezi zinto isuke isynthesizwa kuphi zisuke zigaywa kuphi kanhlizweni definitely no angithi inhliziyo yona ikhuluma ukuchicima ngoba lezi zinto isuke zisengqondweni ngenxa ukuthi ukhale engqondweni aliboshiwe bese inhliziyo iyagcwala mayisuka lezi zinto ngithi zidlula okhalweni lwengqondo ishona enhlizweni bese inhliziyo iyachithima bese umlomo uyadedela zonke izinto ezichithima enhlizweni angithi nale nhliziyo embonayo kwaqale wabona ingqondo yayisiyathatha yabeka ingqondo yayisiyadlulisa ngenxa yokuthi ukhalo aliboshiwe ukhalo lwengqondo yasiyathatha inhliziyo yachichima ichichima lezi zinto ozibonile wazigcisha engqondweni zadlula engqondweni zayokwakha enhlizweni zazinza bese sibona seyiphuma ngomlomo ngoba inhliziyo phela iyachichima wasegcwala inhliziyo ayisakwazi ukustora kodwa konakala engqondweni ngoba ukhalo lwengqondo alizange liboshwe uma besingalinaka ukhalo lwengqondo njengoba sinaka izisu zethu njengoba sinaka lolu khalo lwethu uma besingalinaka nalo lwengqondo kukhona izinto ebesizogwemeka singakhuzwanga kuzona ngoba izothi mangena engqondweni zingaze sithola intuba yokwehla ziye enhlizweni ukuze inhliziyo ichichime akwazi ukuzonda nje ungabonanga akwazi ukuzonda ungezwanga akwazi kodwa sonke lezi zinto idlule khona amehlo ingqondo kwathi makufumaneka ukhalo kwafumaneka ukuthi aliyaxega liyadedela seshona ezansi enhlizweni akinhliziyo ayikwazi ukubekezela mayisichichima nje sizozwe emlomeni kuzophuma amanga wodwa kuzophuma inkinga yodwa bazofa abantu bebulawa engathi babulawa umlomo kanti ayisuke emlomeni lento isuke enhlizweni ngoba enhlizweni kudedelekile izinto ezisuke engqondweni zadlula okhalweni ubona sinenkinga nje kangaka babumethi nasemabandleni kunenkinga yabantu abanezinkalo zengqondo ezingaboshiwe asiboshwanga ayibonge inkosi nemibuzo eminingi nje ngoba ukhalo lwengqondo aliboshiwe awulindi nokuthi uzunikwe iplatform you just jump in ngoba aliboshiwe ukhalo lwengqondo awuqondi ukuthi la kunomuntu omisiwe phambi kwakho ufanele ubuze kuyena mafanele ubuze haleluya aliboshe ukhalo lwengqondo aliboshe ulibophe nje ulibophe ibamba bathani bamangisi athi call them horses akabonga uNkulunkulu bophe nje ubophe yazi mayibophe ukhalo lwengqondo ngisho indlela ohamba ngayo iyabonakala ukuthi hayi luboshiwe ukhalo lale ndoda luboshiwe ukhalo lalo mama indlela nje azobe ehamba ngayo izobe ikhuluma ngoba kuboshwe ukhalo
yazi ngisho indlela ozohlala ngayo izobisho ukuthi ayiboshiwe lolukhalo lwalentombi. Indlela ozobukhuluma ngayo izobichaza ukuthi kuboshwe ukhala. Hallelujah. Nezinto engadingi amavesi babumlambo, kodwa idinga ukuthi umuntu yena self abophe ukuze kwazi ukubonakala uNkulunkulu ophakathi kuye. Bayingene engqondweni izinto. Uzifilthe noma uzifungizise sengqondweni. Zingaze zehle. Ngomeke zehla asibuyele emuva. Ishona enhlizweni. Bese inhliziyo iyagcwala. Wansegcwala ayizozwe emlomeni. Azozwe. Zozo nathi sogcina sithi hey umzalwane lo. Umzalwane. Kodwa manje siyasho nje kodwa masithi siyabuka. Kuyavuza okhalweni. Yazibona intombi ihamba njengentombi. Ngenxa ukuthi kuboshwa ukhalo lengqondo. Ukuboshwa ukhalo lengqondo ngisho izinto ozikhulumayo uyasefa. Khona izinto engadingi ngisho ukuphendula. Behind your back amanye uzobiza ubekwe la esigcaweni. Hayi manje mfowethu sesiyacontribute la ngoba manje kufanele libuye ikhehla, kufanele sibuyise likwazi sisibuyise. Hayi manje siyacontribute la. Aliboshiwe ukhalo. Uzoba nempendulo straight ukuthi ukuphendula kanjani ezimweni ezinje. Angithi usebekiwe nalo mfowenu onenkani owazeka ukuthi make kwakhuluma yena uzwi lakhe lokugcina. Kodwa mawukuthi ukhalo lengqondo liboshiwe, uNkulunkulu ukunikeza amazwi ozowakhuluma, ukhulume kube kanye kube sephelele. Ngoba kuboshwe ukhalo lengqondo. Ukhalo lengqondo. Kuyaboshwa bazalwane. Kuyaboshwa uthi kuyaboshwa mfowethu. Kuyaboshwa ukhalo. Hallelujah. Amen. Kuyaboshwa ukhalo. Yabona amaboshiwe ukhalo lengqondo uyasunderstand ukuthi ngiyinsizwa. Usunderstand ukuthi uyintombi. Usunderstand ukuthi umama. Ungafumaneke umama esefana nentombi. Akabonga uNkulunkulu ngoba kuboshwa ukhalo. Kuboshwa ukhalo. Bona amagama amasha owatholayo ngakho ukuthi ubophe ukhalo. Lawo magama ungazulwisane nawo noma kube kanye. Kodwa wena qonda ukuthi uNkulunkulu useqalile uyashumayela. Ngoba akusikhona ukuthi uzoshumayela ngoba usepulpit. Kodwa uNkulunkulu uzoshumayela ngoba ubophe ukhalo. Kwathi zonke izinto ayifaka engqondweni, wayiqonda ukuthi nazi izinto zokwenziwa umzalwane. Bese ijeni yakho yokukholwa iveza ukukholwa. uNkulunkulu uyashumayela ngomzimba wakho. Ngoba kufanele sazi ukuthi umzimba uyithempeli laNkulunkulu. So uma uyithempeli laNkulunkulu kusho ukuthi uNkulunkulu uhlala emntwini ukuze uNkulunkulu ashumayele. Akubizi ukuthi uzuvula umlomo kube sekushumayelile, kodwa ngokuhamba nje wenza lezi zinto uNkulunkulu ayifakile engqondweni, wena walibopha ukhalo ukuze lezi zinto ikwazi ukusebenza noma isebenzeke sesengqondweni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Afuna mfowethu levesi. Ngalokho sibopheni izinkalo zengqondo yenu. Nizithibe nethembe ngokupheleleyo umusa eniza kuwabelwa ekwambulweni kukaJesu Kristu. Lawo esibili le ukuzithiba. Awusithiba uyithibe ngoba kumnandi. Usithiba ngoba zikhona izinto ezinqanelekayo. Uyazibona. Ezinye uzizwa nangephunga. Ezinye uyazithinta. Kodwa ukuzithiba kwakho kusho ukuthi manje ngoba nakho sewusithindile, akusho ukuthi sithathe uzidle. Bayithinta ushiye khona lapho. Ngithathe sibe sodwa ngisibonele. Sineke sinikiwe thina isindisiwe bazalwane. Emakuthiwa kuyafihlwa ekhaya noma kunomncwabo. Kukhona izinto esingasazibandakanye nazo, kodwa manje angithi umzimba lo uyasihlanganisa sonke, ongakholwa nongakholwa. Okusho ukuthi ikhona izinto ozosithinta, kodwa okufanele ungazidli. Akabonga uNkulunkulu. Njengoba kumndeni phela,
Njoba kumndeni uzosithinta lezi kodwa ukazuzidla. Haleluya. Ukazuzidla ngoba ufundile inkonzo yokuzithiba. Ufundile. Madlanduna ngeke umthinte ngenyama, inyama uyithanda kabi. Uyithanda kabi inyama kodwa uyasithiba. Asithi khona inyama noma ngabe bengabonanga kwenzeke ngeke yabekwa asho uNkulunkulu engqondweni asho kunembeza. Vele ngisuthe noma ngabe ngilambe kanjani. Ngabele ngisuka ungenani vele ngiyoyithenga ngiyose. Hayi le ngoba uNkulunkulu useshilo. Shiye phansi. So khona izinto ozosithinta kodwa ungazidli. Bese kuvuka into la ukuthi kunesikhathi la uEva wayinikezwe ithuba lokuthi ensimini akadle yonke into kodwa kwaphuma isipayiso ngezithelo nje ezimbili kuphela. Wahlala several years angazi iminyaka ayihlala uEva ehleli nalezi izithelo lezi ekuthiwa ngayilokothi. Kodwa kuvela ukuthi kukhona wafike wakhuluma engqondweni kaEva wathi uma ekhuluma izwi engqondweni kaEva kwakade ukuthi ukhalo lwengqondo kaEva liboshiwe. Yehla lento yayogcwala enhlizweni. Yasiyakhithima enhlizweni. Wathi mayihlale ebuka leselo. Kwaqala kwaba khona lento yokuncanela. Kodwa kade ehleli naso isikhathi eside. Ingekho into yokuncanela. Kodwa kwathi mhla kufika izwi lakhulunywa engqondweni. Kwavela ukuthi ukhalo lakhe liyaxeka aliboshiwe. Yehla lento yayohlala yachithima enhlizweni. Kwathi indlela sebheka ngayo lezi izithelo. Kwase kuba khona lento yokhala. Ikhalela izinto anazo. Can you imagine ukhalela into onayo? But the fact that sekukhulunywa izwi wena then kwase kuvaleka amehlo ukuthi lento uSathane agabusela ngayo unayo. Uzulahlekelwe ukuphila okuphakade ngoba uvezelwe izinto onazo kodwa wakhohlwa ukuthi unazo. Akabonge uNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Uvezelwe izinto onazo kodwa wakhohlwa ukuthi unazo. Walahlekelwe ukuphila okuphakade. Ngaboshiwe ukhalo lengqondo khona ingozi. Mzalwane ohambe nokhalo lengqondo ngaboshiwe. Ungazithibi. Usengozini futhi leyo ngozi yakhe iletha ingozi kwabaningi. Because remember uEva kadlanga yedwa. Kodwa kwabiza ukuthi akube khona umzalwane wakhe asondela kuye athi siyadla mfowethu. Ya. Nako yawudla. Sho kanjalo. Ya. Nako yawudla. Kwadliwa. Kwadekwa. Kwalahleka inkazimulo. Akabonga uNkulunkulu. Yalahleka inkazimulo ngoba izinto ezixosha inkazimulo zimayina nje. Zimayina. Is to make a covenant with isitha. Then it's done. Akusekho kunye usazokwenza. Once oba nesivumelwano nje nesitha. Phelile umhlangano wakho noNkulunkulu. Ziphupheni inkalo zengqondo yenu nisithibe. Umusa kaNkulunkulu lo efanele siwethembe bazalwane. Uzofikela kubantu abanokhalo lwengqondo liboshiwe. Ngoba kufanele mangabuza umusa kaNkulunkulu bakwazi ukuzwa, bakwazi ukubona ukuthi nanku sewufikile. Akabonga uNkulunkulu. Mabe ngawubona ukuthi sewufikile khona ingozi ukuthi ubadlule sewufikile. Angithi manje abazalwane bakhuluma ngendaba yemvuselelo enkulu. Bakhuluma ngemvuselelo enkulu. Abanye sebezi bayikhoma nokuthi ikuphi, abanye bayasho ukuthi izoba nini, asazile noma kunjalo yini. Kodwa kukhona inkinga ukuthi umuntu uma enokhalo lingaboshiwe agcina ibona imvuselelo enkulu kungesiyona. Ngoba ukhalo lwakhe uma beliboshiwe bezo understand ukuthi imvuselelo enkulu izobonakala kanjani. Angagcine khomba yonke into njengemvuselelo enkulu. Kafundela babo lapho.
Ngalokho zibopheni izinkalo zengqondo yenu, nizithibe nethembe ngokupheleleyo umusa eniza kuwabelwa ekwambulweni kukaJesu Kristu. Yazi ukwambulwa kwaKristu akusiyona into encane. Ngoba kuliqiniso bazalwane. Ukumbulwa kaKristu akuze emabandleni. Kodwa kuze ebandleni. Akuzi bapakisi kuma International Revival Ministries. Kodwa kuze ebandleni likaNkulunkulu. Ngoba leli likaNkulunkulu angikhumbula ukuthi lingali igama. Kodwa leli likaNkulunkulu kukhona igama enginalo singalazi. Ngoba ngesikhathi sasipikile kuKristu kuyavela ukuthi kunanehubo esingalazi manje esobe silihuba. Lelo hubo alinayo ngisho ipractice, alinayo ngisho irehearsal, but siyoluhuba mase siphambi kaNkulunkulu. Ngoba sobe sesiphambi kaNkulunkulu singenagama lasemhlabeni. Ingakho silwela into ukuthi ephambeni kwethu asinikelele ukuthi amagama ethu alonjiwe encwadini yokuphila. Siyabonga kuhle ukuthi bakhona International Revival Ministries. Siyabonga ukuthi akhona wonke lamagama akhona. Kodwa akhona lokusiza ukuthi sikwazi ukubamba imfihlakalo ngoba umusa kaNkulunkulu usombulwa kubantu abanezingqondo ezingalo zazo ziboshiwe. Nomphule labantu abanjalo ngoba bayokwazi ukuqonda ukuthi manje isikhathi Solibalanga abaprofeti balesi sikhathi ngoba angeke sinjalo thina bazalwane. Sitshela ukuthi hayi kuhlwe 3 days. Siyazi lonto. Kuhlwa siyakwazi into efikayo. Njengoba sekufikile nje kubantu manje. Kuhlwile. Kuhlwa ngempela ubona uma ukuthi usagijima nesipapapho. Uye kumprofeti nesipapapho ufuna amanzi. Kodwa amanzi ophila sengaphakathi kuwe. Kodwa wena usayothekela ngesigubhu 2 liter. Ukuhlwa sefile so lama 3 days ethiwa kuba mnyama. Asinankinga nawo kodwa sibona ukuhlwa kukhona njengamanje kubantu. Bebona nabengathi kusile. Sibone kona lokho kuhle ukuthi awukwaze kwahlwa. Uthi ungagijima uyothenga amandla eNigeria usiya amandla phakathi kuwe kuhlwile ungayofuna amanzi amancane kodwa kuwe kufanele ukuthi ngabe gobhoza imfula yamanzi aphilayo abantu baphile. Ukuhlwa sekufikile bantu, sekufikile. Asiboshwe inkalo zengqondo, yabona mekwabosha ukhalo phela ngisho ukaleka uyizituthu kwakho ukuthi hayi iyanuka kodwa ayikho ngenxa yokuthi isitha sishunqisa la kuwe. Uyizwa ukuthi yona awuyibona ayikho kodwa ikhona kuwe ngoba ukhona lo ola iduze wakho ishunqisayo ukuthuma kuyona. Kodwa manje boshiwe ukhalo lwengqondo uyaphansi ku-fasting uthi uNkulunkulu nansi into phakathi emzimbeni wami ukhona wena lethi ihlala kanjani la ukhona khona Thixo. Siziphile iphile ikade sikhona sikhuphukile futhi seseza jomba ngisho ungenema lwesini. Iphile insizwa sikhona isibuke imihla namalanga day in and day out. Ithi mayifika lento yokunxanela insizwa ikhumbula ukuthi khona ukuyithiba ngoba ukhalo lengqondo liboshiwe. Hallelujah. Boshiwe. Khalo lengqondo Jesus. Boshiwe kuhlwa sekufikile bafowethu. Akufikile ngempela futhi it's not just 3 days njengoba besho abaprofeti lesi sikhathi. Fikile. Yabona uma bengathiwa nje uJesu ubuya khona namhlanje. Kunindimbane ebesingathi masiphuka ithuba siyibone nje zisele zikade zikhona emabandleni. Sibone isala. Ngoba lento ayikho ngokuthi uconnected nobani. Kodwa ifuna ukuthi ube nobudlelwano noKristu Jesu. Ufuna ukuthi ube nobudlelwano noKristu Jesu. Liyama ngenyawo ibandla ngoba sithandaza. Sesiyathandaza.
nasa lenhle ikuhlulile ubonile ukuthi ikuhlulile kuliqiniso njengoba ikuhlulile ayimhluli uJesu wena ikuhlulile ngoba buhamba ngengqondo yakho ethwala la yaliboswanga kodwa uKristu Jesu ayimhluli uKristu Jesu ayikamhluli isikhathi lesokuthi ubuye uzibuyisile kuKristu ophakathi kwakho umvusi